yezocansi on Indaba njalo ngo7 kuya ku8 p.m. Hello, Dr. Mthembu. Alex. Doc. Hey, I missed you, Doc. Hey, Alex, ave ngikukhumbulule yazi. Yes. And so How long have you been apart? Inyanga yonke. No. Indoni kwaba indoni 2 weeks. And then kwaba ucingwena kwangatholakala. Yeah, kwakusayindoni lapho. Yes, so 3 weeks. Hey, Yes. that's too much. Yeah, Starvation. How asasikhuluma ngaleyo dokotela starvation 3 weeks. So sikhona nesikhathi esiconsider as ukuthi isikhathi esingaka, for instance 3 weeks without sex, is that normal? Uyazi ukuthi ironically ungibuze le nto Alex ngazange sikhulume ngayo. Kune patient yami efikile today worried ukuthi boyfriend wakhe bahlala kude, uhlala eCape Town njani ukuthi is he going to cheat or not. Look, for women isikhathi doesn't generally matter ukuthi how long, but kubantu besilisa there's generally a cycle. And umuntu wakho kumele umazi ukuthi une cycle yokuthi engahamba how long before until ama hormones controller over esedinga lento more than, so there's generally kuya ngabantu akufani kodwa abantu besifazane bangakwazi ukuthi bahlale for umuntu besifazane can go on for years Alex, years. Wow. Anganalutho. Of course mhlambe ngamasturbator, of course there's an alternative, but umuntu wesifazane uyakwazi ukuhlala nje iminyaka 5 years more engazange yoqala fairness ayikho lapho. Ayikho. We are stronger abantu besifazane. Yeah. Uyazamhla sikhuluma into interesting ngele oral sex. I do know ukuthi kulolu hlelo dokho usuka khuluma earlier ngendaba yokuthi umuntu wesilisa angakazi kanjani ukusebenzisa the lips, the tongue for wesifazane to eventually reach orgasm. But blow job, if ngase ngiqale lapho blow job. Yes. How can a woman do it ngendlela ezokwenza ukuthi umuntu wakhe athi yes agcine efikile echame? Ufuna uqala lapho vele nje isikala nje ufuna lapho. Yes, in fact we prioritizing abantu besifazane because kahle it's about umuntu wesifazane doing umuntu wesilisa as men's month now. So asiqale lapho. Well, mhlambe siqale ngokuthi what is oral sex ngoba sisho ngesingisi. Angazi ukuthi likhona yini igama lesizulu. Okay, so we will address my question after siqalile sichaze nje ukuthi makhulunywa nge-oral sex you know what are we talking about? Go for it. So uma sikhuluma ngocansi oral sikhuluma ngocansi lapho either usebenzisa umlomo, usebenzisa ulimi, usebenzisa indebe zomlomo ukunikeza ipartner wakho injabulo yocansi ukuze azizwe agcine sechama if ukuthi yakwazi whether owesifazane or owesilisa. So generally okusho ukuthi ukumqabula ku heritage site yakhe. You know, your heritage site yakhe it can even be ku anus ngemuva. Uyabona? So basically ukumnikeza injabulo kwindaweni yakhe lesibiza ngokuthi heritage site. Yes. Okay. All right. Then get the question engiyuzile. Yes, uyijahile ke leyo ne? No, it's consistency because ngiyazi usho izinto eziningi, so ngiyafuna ungibonge ukuthi ngikhona to remind you. Oh, ukuthi useduze to remind me. Okay. Look, Alex, I think Alex. Sure. Alex, ngikubiza kanjani? Why kuthiwa ngikubiza different? Who said that? Kusho patient yami yathi kulendlela engikubiza ngayo. Maybe you track the A. I don't know. Sengizothi kuwena we Alex o. Yeah. Ngikhuluma nawo ke manje. So khona into osho njalo? Uthe ngibiza indlela ehlukile? Yeah, kune patient ethe iyathanda ngendlela engikubiza ngayo. I'm like, okay, no kulungile ngizokutshela. Uma kubiza igama lami nje ngizosho ukuthi okay doc. Yeah, we can even play the recording. Call my name. Yeah. Right, okay doc. Right? Udokotela by the way uhlelo abantu abadala. Okay? So sikhuluma nje indaba ze sex. Inumber 031 537 3000. Ungatwitter ufuna ukuba anonymous, ungathumela email as well uthi indaba@gagasi995.co.za. So, are you ready? Oral sex. Yes, I'm ready for oral sex. Sure. Now okay, I think itabalekile Alex ukuthi it's akube ijeni akungabi into ukuthi you know uzonikeza upartner wakhe blow job uvele uye khona, because it's important ukuthi no ithu nibe relaxed, okay, nibe comfortable.
nobabili Right. Ngoba number 1 for the women if azovela afike nje kuwena lapho Alex akuvula uzipho and then useyakumunca kwawena insecure ngoba uyazi ukuthi ipeni lakho alivukile kwayena futhi yeqeda umdlandla kuyena ukuthi ipeni lakho aliqinile. So le journey iqala kuphi? Normal kiss? Anywhere from the top or from the bottom. Okay. You know ungayiqala from a normal kiss of course umuntu make kiss on the lips isikisa khuluma ngokissa before right. ukuthi umuntu make kissa automatically kuba nemizwa eya lapha ku heritage site yakho evusayo ukuthi you know something's going to happen, something is coming. But you know ngamqala anyway you can start on the ears. You know ngihlale ngisho ukuthi yazi amadlebe are right because ananembobo so you can play there as if lento yenza endlebeni into ozoyenza lapha enzansi. Ananembobo, you know? Yes. Yeah, anaimbobo same as ipeni lomuntu wesilisa ngoba sikhuluma ngabantu besilisa today. You know umqale khona embobeni kulelaso lelapha yana you know uma somqabulo but le pipi. Yes. Okay. Ngoba ufuna ukuzwa lelo gama. Alright, umqabule khona. Let's say umqala phezulu. You can start ngamqala ngaphezulu, umqala in the ears, you know, kiss on the lips, go down to the neck, uhambe emadlebeni softly, warmly. Breathing ngesikhathi usemadlebeni ngoba ufuna ezwe excitement yakho ngesikhathi lapho uphefumule nje umbonisa ukuthi you know you getting hotter and hotter wena umuntu wesifazane wenza umuntu wakho wesilisa. Yes. Umqabule indlebe ngaphandle until ultimately uzongena ngaphakathi ulimi just gently. Yeah. As wenze njalo your one hand ilapha phansi you know esokeni sakhe you know udlala ngama-dice akhe ngempela ngathi udlala ngama-dice ngathi into eshisayo ngathi uyayibamba uyayeka because uthi I'm coming down there ngiyeza lapha enzansi be ready for me you know be ready down there and then wehle naye umkhese gently as wehla naye until mufike enzansi sometimes umthize play with him ubona umthize uthi mufike enzansi umqabule kancane umbheke emahlweni and wink an eye phinde emlomeni futhi umqabule emlomeni leyo nto izo build an excitement ukuthi uzoya nini lenzansi ngoba manje sumbonisile ukuthi uya lapha ya. Yes. But at the same time umqabula kancane lapha uyabuyele phezulu futhi and start kissing the lips while you playing izandla zakho lapha enzansi. Okay, but amadayisi ke nakhona ding sensitivity ngeke umane usiqinise isandla ube rough. Yiko ngithi softly. Angathi uphethe into emazamba nashisayo ezandleni zakho. Yes. Angathi uphethe into eshisayo. Or else you can even start from the bottom. Uqale enyaweni. Kiss him, you know, from the feet and move your way up through the inner thigh. Ama-thighs omuntu wesilisa by the way they are very sensitive also. Umqabula ngaphakathi the inner thigh and then play around the area before uya you know kwipeni lakhe umqala kuma-thighs ngilomzuzu izandla zibe zenza nokunye before uya kuyona induku itself usuzoqala usuyikhotha. Sikhuluma ngani namhlanje sikhuluma indaba ye-oral sex well dokotela iqale wayisho ukuthi yini yona i-oral sex and then sasesiza ke nanendlela zakhona so uzosinikeza ke ama-tip what has worked for you or khona into mhlawumbe osabayo ukuyitshela upartner wakho esebenzisa ulimi and whether umuntu wesifazane or umuntu wesilisa ithuba lelo ukuthi ubhoboke angithi kulolu hlelo dokotela sinomthetho othi lalelisa umuntu wakho this show then ama answers azophenduleka and so that lento sabukumtshela yona ithina sizomtshela thina ngoba sikhipha konke as it is sikhipha konke as it is. Okay, ngikuzwile doc 0315373000 le show ngayithola ivideo yakhona na podcast ku gagasiworld.co.za. Now sikhuluma ngendaba ye blow job. Ngifuna ke nawe usinikeze the other side of it now as a guy doing phela ngakaqedi bengisafika nje mina kuyipeni angakalenza ipeni angakalikhoti angakalenza lutho usiqhamuthi seqedile umuntu wesifazane. Okay, so do prefer to sense kanjalo dokotela because njengamanje it's all like centered around umuntu wesilisa now, right? It's so umuntu ongajoina manje ngazocabanga ukuthi sibhekele nokuthokozisa komuntu wesilisa so ngifuna ukuyibalancisa so sizohlala kumuntu wesilisa ahlala kumuntu wesilisa because it's men's month kodwa lalela Alex the body labe sakhona manje besasemzimbeni kuyafana whether umuntu wesilisa or owesifazane kuyafana mhlawumbe the only difference would be amabele you know once ususuke emadlebeni wehle emqaleni umqala kumuntu wesifazane is very sensitive umqabule emqaleni it is very very sensitive ungamlumi ngoba sometimes ukumluma can kwabanye bayithanda kuthiwa in love bite abanye abayithandi you know but also abanye bafeel like we am exposed manje ufuna ukubonisa abantu ukuthi ube nawe and things like that. All right, so if the body reaction fails so buze ke menze uzwe ngaye ufumbona ngathi uyathuka umyeke you know nokumenza love bite but then going down to her breasts again lick them you know lick them softly
alternating nomoya wakho. Umoya wakho is also very sensual. And also umoya wakho, because upholile, unikeza i-difference phakathi komlomo ngaphakathi indebe zakho eshisayo mase uyampephetha umuntu umniza ukuphola. So nayo leyo nto iya raise ama senses ukuthi umuntu abe excited like a thrill. So ukwenza njalo kumuntu wesifazane umqabula amabele kahle, ubuwehla uhambe kwinkaba yakhe, ufaka ulimi phakathi kwinkaba yakhe, also very sensual, yam exciter logo nayo umuntu wesilisa also. And then you begin to move down. Again, start with the inner thighs, udlale kumathanga akhe, kiss her thighs, you know, kiss the pubic hairs, you know, as wehla wenzansi kuyena. While you wenze njalo, scratch her bums kancane, ba scratch kancane ngoba ama bums are very sensitive, they got lots of nerves alapho. Yabona? Yeah. Scratch the nerves kancane, you know, and then you move your way down. And ngesikhathi ufike enzansi kuntombi zodwa umvule amalebe akhe, because you want to expose le ndawo ofuna ukuya kuyona. Mase uyaya kuyona indawo, so uyakubhontshisa, and just stay there. Lick her gently, play with her, and play lovely with ubhontshisi. Indlela esho ngamalebe nje. Yeah, odokotela banjalo vela amagama babize njengoba enjalo, amalebe. Yeah. But mase siza kubhontshisi sinokumbiza sweet bean asilisebenzisa leli yagama. So naleli amalebe mhlambe kuyofuneka litholele sweeter than that. Kumina as a doctor Alex, ulebe igama elimedical akulona lesizulu, yiko ngingasabi ukulisho. Ubhontshise, yini ubhontshise ngesizulu? Ubhontshisi? Ikhona igama lesizulu leliwe. Okay, some abantu abazi. Yeah. Oh, okay, yeah. Yes. But ngeke siyalihlonipha ke silibiza ngobhontshisi or sweet bean, you know, singalibiza ngamagama, you know, amnandi. Kuba into emnandi generally, you know. Yes. So, yeah, you know, once exposeile amalebe wafika kubhontshisi, stay there. Also ubhontshisi, be careful. If ubhontshisi exposed, as in inyama lezi zithe ukuhlehla kancane, exposed can be very painful, so ungamqala umsakhe mokunjalo. But once ubhontshisi usumuzwa ukuthi usedumbile, angathi uvuvukela, angathi uswollen, then lapho ready for anything, and pleasure yakhe futhi umuntu wesifazane uzoyizwa even more. Then ke sungamsaka and lick and suck and lick. Yes. Okay, so isikonje ngamanje ke sithi 1-0 umuntu wesifazane still sayithola into ayifunayo because sesikubhontshisi, right? Ngala epipi lisemile because sigcine lesazomuncu. Ugcina uthena. Yes, belisamile, so njengamanje 1-0. Okay. Woman 1, men 0. 0 balls. Yes. Yeah. Balls. One ball. Yeah. Asize ke epipini ke now. Okay. Okay, here you are. Angithi abuvele kade udlala lapha enzansi. So mawufika uqale kuona mazambane lawo. Uqale ukhise wona gently, you know, and ukwakhisa kwakho it's as if uyamanzisa more than ukuthi uyawasaka. Don't suck them, right? You know, amanzise and kiss them gently. And as uwakhisa, start moving up. Ishaft ngizobiza ngeshaft, you know, induku legamelisha namhlanje, right? Yeah, ishaft njengese emayini phela angithi men want to know ukuthi they are strong like a mine, so call it a go shaft. For it. Okay, so shaft again. Ukhuphuke up the shaft yakhe, and then licking it, you know, with your tongue ufika up until the head, you know, lepeni lakhe. Mufika lapho at the tip phezulu udlalise ulimi lakho all around and round kuba ngathi wenza ama circles, and ama circle lakho leke bemakhulu until the whole head yepeni lakhe so kwazi ukungena kulona lonke ngomlomo. And uma wenze njalo umlomo wakho akube inside yakho loku warm and moist khona lodlala ngakhona. Again, please, amazinyo, no teeth. No teeth. Okay. No teeth. I think irule yokuqala leyo ku blow job ukuthi no teeth, unless you know uzokumenza logo and then umlume kancane somewhere else, but just no teeth ngesikhathi wenza I blow job. And now sike khandeni, you know, le pen, right? You know, while you are kissing it ungakhohlwa ukupowder, you know, I don't say to be powder ngoba ngithatha upowder uveza the inside of your mouth, which is the softer part, so usebenzisa yona, you know, over the head of the penis, you know. Udlala even around the penis, yabona kunalwa msele okhona lapha around it, uhambe ngalo ngolimi and flick it, you know, all around, and then lick it, flick it and then lick it. Ungakhohlwa ile part lo amthanjano lapha ngemuva kwe penis, it's very sensitive, inama nerves amaningi nakhona uyikhotha ngathi ukhotha ice cream. Okay.
Right? Bengafuna ukuphazamisa. Let me share something with you. As you watch this video on website Gagasi, uzoyibona lento esikhuluma ngayo. Masiqala la udokotela uthe okay, ngifake isuit ungafaka na tie. So masiqala la udokotela warned me. And what was your warning? Yoba ugqoka ijacket isuit uhlelo uzoshisa uzoyikhumula. And kwenzeka exactly that. You'll see the images as we poster now on Alex Mthiyane on the Facebook. Alex Mthiyane on Twitter. And we Facebook as ne page Indaba ngale yepeni ngoba iyakushisisa Alex. Yeah, because ngifuna ukuyabala ngiyabona. Right. Akuchanywe now, right? Yeah, akuchanywe manje. You know, ultimately I mean you've been tantalizing and teasing upartner wakho, then you go for the mile, you know? That's when you begin to trust ipenis wena, and by then as umuntu wesilisa naye angajahi ukwenza ama movements ngoba they can hurt lo muntu wesifazane, and depending if I are deep, ngakhetha kwi throat, but also omunye engahlanza. Ikwabona if you go into deep. So going gentle. So as the man, you just go slightly gentle back and forth kancane nje, or else don't move. You know, when the show ukuthi umuntu wesifazane uyena omuvayo in and out after into all she's in control out at that time, in and out, yes. Okay. Dokotela besikhuluma la Alien Kings Drive and DJ Naves uthe ikhona lento yokuthi uma umuntu wesilisa ekhothi inkomo lento idalela amashwa leyo nto leyo, so I'm sure into usuke wayizwa as udokotela before. Yeah. Yes, I've heard it. Indaba abayishoyo leyo. And I totally disagree with it. You disagree with it? Yes, because number one, why kuyinto umuntu wesifazane eyisho? Kodwa yena umuntu wesifazane akwazi ukublow. Okay. I mean logo nje I think kusayi uqhubha notion yokuthi umuntu wesifazane is a lesser of a human being ngoba why ukuthi uma uzokhisa umuntu wesifazane or uzomkhotha ishwa lelo mhlawumbe ngathi nakhona equaliso ekuthene wena indoda yakho emunca, so that's why ingasakugcwali njalo, so into abantu abazishoyo zigcine sekungathi izinto eziyiqiniso ukuthi indoda yakho nento yona into ishoyo ukuthi ukhotha inkomo kudala amashwa akunjani. Yeah, ukubukela phansi umuntu wesifazane nje lokho, because Alex, part of ukhothana is part of being comfortable with one another. You know, generally umuntu wesifazane Alex is not comfortable all the time ukuthi umuntu wesilisa amkhothe easily. So you have to be umuntu amtrustayo ukuthi amngenise inside ukuthi akuvumele ukuthi ukwenze lokho. So if ekuvumele ukuthi ungene kuyena ngaleyo ndlela kwaloko kusho ukuthi ukubeka kwelinye izinga lokuba close. Well, that could happen like a one night stand, by the way. Well, unless umuntu just wants the thrill. Yeah. But njengoba ngisho nje it takes a lot kumuntu wesifazane because ngama insecurities ukuthi kunuka kanjani lapha enzansi, mhlawumbe uzoyibona lento yami ukuthi njena angayithandi ukwabona. There's other insecurities okuthi if ufuna ukinvest ku relationship they matter kuwena as umuntu wesifazane. Lelihlala lilungela abantu abancane. Sikhuluma ngodokotela namhlanje ways to satisfy your partner orally so. Okay? Number 031 537 nodokotela. Asiqale ke Anonymous Richards Bay. Hi. Ngiyanibingelela Gagasini, ngiyabonga kakhulu ngale topic engikhuluma ngayo. Actually it's my first time on air. Welcome home. Ngiyabonga. Ngithi le dokotela. Hayi uyayazi into yakho dokotela. Sendaweni right esikhaleni esithi kufanele usifundele. Ngiyabonga. Kahle hayi ngiyabonga kakhulu dokotela. Kubili nje ebengifuna nje contribute ngakho le topic namhlanje. Sure. Ngifuna ukuvumelana nawe ngesensitivity yomuntu wesilisa kahle kwi emathangeni. Angithi yabo lento ngayidiscover ngisaqala ukwenza izinto. Ngisaqala ukujola yabo ngithethe ngiyazi kanti kahle bengazi. Yabo lento le. Ngayithola ngikitaza ngendlela engayi-understand manje uzayibo. Manje mase ngizwa ama feeling kanje excitement kanti confirmation ukuthi finally in order ukuthi is sexual interaction ibe sensual and not just sexual. Yes. Finally kube khona a build up of that nature leading up to that interaction both for males and females. Yebo. Okwesibili kumuntu wesifazane wathi ukhaza ukuthi kahle when it comes to her being unsure and not knowing ukuthi uzom accept kanjani ukuthatha kanjani like another region, because you guys are more private than us in that department. Yes. Assurance ukubalekile umnike yona and prepare ukuthi lalela ngizokhotha namhlanje.
uzokhomba umuntu onotshwala Nazo. ngiyabona into engisho usho ukumbamba okhalweni umphorisha nezinga lapho umbada ngathi umfaka inzipho kuyiphethe sensual lapho at the same time umbheke emehlweni ungayizi ukusondela eduze kwakho umphefumulele la Yes. Okay. Yes, absolutely right, Anonymous, because yonke leyo nto is a part of wena umbonisa upartner wakho ukuthi umhalela kanjani nokuthi umthanda kanjani kodwa kakhulu ukuthi we enjoy kanjani lento yenzayo kuyena. Yeah. Siyabonga kakhulu Anonymous. In fact we should encourage ukuthi ku experience yakho kwenzakaleni kwenzekeni because usinikeza naye ulwazi. On Twitter now ngizofunda le kaDumsane. Uthi nginenkinga yokunyanya ukusakha. Angaze ngakwenza no baby wami sathi siyakhuluma naye wathi uyayinyanya lento so ngengizwe futhi kuthiwa if uke wamkhotha ngeke niphinde nihlukane is it true so izinto njoba ele on sike sathi bathini bathe ungayenzi leyo nto akuyona into right so kuthiwa ngeke nihlukane all right and then omunye umlaleli la ku Twitter uzakhe uthi ngicela ukubuza ukuthi umuntu wakhe engathanda ukuthi umkhothe untomzodwa kumele wenze njani. Okay, angiqale ngalo sekugcineni. Generally if umuntu wesifazane engakufuna ukuthi umkhothe untomzodwa besides ama insecurities lawo uyena usuke engafuna ukukhotha wena because uyazi ukuthi if umkhotha naye uzofunela ukukhotha so if yena engathanda ukukhotha so generally velathi cha nami angifuni ungikhothe kanti it's because yena angafuna ukukhotha wena. Okay, sidlule kulo lo oqala number 1 why ezothi usaba ukuthi if ekhothe upartner wakhe ngeke bahlukane but akekho yinaye vele ngoba intention yakhe ukuthi bangahlukani unless bethandanela ukuhlukana naye angeke understand if ukuthi le nto beyiqiniso then it shouldn't matter ukuthi vele bayathandana. Okay, yeah, all right. Khona umunye umbuzo futhi awedile ubefaka imibuzo eminingi lo. Yeah, bekuyiyona leyo ukuthi one akafuni umuntu wakhe so I think usuphendulile in saying ukuthi umuntu esifazane engafuni ukuthi umkhothe mangabe engafuni ukukhotha wena. But Alex ukhalile ngokuthi ukunyanya you know obviously lento it depends ngomuntu uthi umfila kanjani also ngaye. So if ngampela unganama feelings kakhulu njenganayo ubhuti lo othi akafuni usaba ukuthi uzogcina ngasahlukani naye shothi akanalo uthando kakhulu lalomuntu wakhe number 1 lo kodwa ke there's other things you can do Alex. Cleanliness is number 1 very important uma kuzoya ku oral sex ukuthi nibe very clean no2 you know not just abantu besifazane yes abegezile but nabantu besilisa uthola ukuthi kukhona umuntu ongekho circumcised uyabona lapha yana enyameni lapha yana kuba nama germs amaningi asala lapho so it's important to clean out that area so that if a partner wakhe sekulika ekhotha it's clean and it's nice but also kunama oils thola mhlambe into enuka njenge strawberry noma yini uzoyibeka around njengaseswini nakumathanga akho so ngesikhathi upartner wakho elapho kuwena into ayinukayo unuka le oils strawberry ne vanilla so uyambona uzogcila even more kulento ayenzayo because yonke into ayinukayo yena unuka into emnandi njengekhishlama wakhe. All right, number 1. Wandile was quick to respond kule tweet le yokunyanya ukukhotha. Ngizoyifunda nje ngoba injalo tweet yakhe. All right, ayikhothwa lento ulima lisetshenziswa. Futhi ke amadoda akaZulu lomlomo siphinde sikhulume ngawo emsamo. Ngeke. Okay, sure. Anonymous Empendle, hello. Anonymous Empendle akasekho. Hello. Oh, hi Anonymous. Cishe ngadlula. Bengeke network. No, enkandla noSipendle. All right, hello. Enkandla. Hey. Yes. Enkandla ngithi mina ngifuna ukubuza ukuthi ena njoba ngamkhosi nje akuyakho yachance ukuthi angishiye ngoba ngiyamuzwa usise echaza lapha. So phinda my question yakho uma ngabe ethini? Uma ngabe mina ngingamkhosi nje njalo mhlawumbe kuyena okhosa mina awekho yachance ukuthi angishiye lapha. Oh ukuthi ama chance ukuthi akushiye. Yes. Because uyakwenza yena mina kodwa futhi into engixaka uyenza ukwenza kanye mhlawumbe manje inayo okwesibili mase ngilala naye vele angakwenzi. Okay, I think usisine wari ukuthi umuntu wakhe uzomshiya if yena engamenzi. But sis why wena ungamenzi? Ngazi nje kuyazizakalela ukuthi ngamenzi. Awuthandi? Ngithi nje angijwayelanga. Awujwayelanga. Yes. But khuluma naye sithandwa sami number 1 ukuthi ufila kanjani ngako and umtshela ukuthi akakufundise if ungazi but also you can listen to the show futhi uyiphinde ukuze umenze izitayile kade sikhuluma ngazo lana kancane and mhlambe akudinga ukuthi
uze umkhothe as induku yakhe ingene yonke emlomeni yakho as yet ungamkhisa nje here and there and umlikhe ngolimi lakho mase niyaqhubeka ke nenze okunye ungazange uzuyifake lonke ipeni emlomeni wakho eqaleni so iqale kancane kancane look kiss around there ukhise amazambana akhe uwalikhe uyabona kancane nawe confidence ngesikhathi umbona ukuthi yena as umuntu wakho uenjoy kanjani nako lokho wena kuzokwenza ukuthi kube mnandi kuwena and uzobona lapho step by step but if kukuthi nawe uyakwenza wena mhlawumbe uyasaba ukukutshela ukuthi naye uyakucela but khuluma naye sithando sami okay good luck and then busiyasitshela ukuthi kwenzakale kanjani ngithanda le kadokotela ukuthi make him listen to this show ulalela indaba eGagasini loluhlela lilungela abancane esikhuluma ngeoral sex tonight and sino Dr Mthembu eGagasini sikusiphe emakhathini nawe mkababa siphe ukwindaba hello sure siphe hello Alexander la is right kunjani kwena dokotela unjani dokotela ngikhona siphe kunjani mina ngithi angibuze la ulokhuza umuntu momsakho umuntu esifazane mase kuphuma lo juice lophumayo ngeke ukuthoma ugcobe kusweni mhlawumbe ubuso bakho kuyasheleka ubuso bakho kabi iqiniso lelo uma ugcobe kusweni bakho wena umuntu wesilisa lento ephuma la kumuntu esifazane mase imandla well uma kade wena wenza ucansi naye umuntu wesifazane by then kusuke kukhona nawe uketshezi lakho osuliphumile naye futhi uketshezi lakhe ngaphakathi so vele uketshezi lolo liphuma ngaphakathi liyoma if ungabona ukuthi ubona eshidini nje ukuthi vele loma iliqine lo ketshezi liphuma ngaphakathi so ngaphakathi kwena esikhumbini if kuukuthi leyo nto izokusiza only by drying amafutha mhlambe esikhunjeni sakho but uketshezi that depend inhloboni khona uketshezi lolu oluphuma ngempela ngesikhathi abantu kade benza ucansi but sometimes khona uketshezi oluyi discharge okuwukuthi if kuukuthi umuntu uzogcoba i-discharge yakhe and lokho akukho very healthy ngoba sometimes i-discharge isuke nezinye izinambuzane ezingekho right okay a follow up question doc ngaba yile when you watch porn together and then you see men coming inside the woman's mouth so kusafe kangakanani to swallow semen or even a woman's discharge okay semen mhlambe you know sometimes basho ukuthi ama advantages semen inezinto ezifana necalcium phakathi ine protein etholakala obisini semen i protein leyo necalcium etholakala obisini that is why sometimes abantu bethi semen is healthy njengoba ubudlade ekhuluma ngendaba yokugcoba nje ukuthi you know it's one of the things ukuthi ugcoba semen so inazo zonke lezi zinto as right ukuthi uma uzigcobile esikhunjeni mhlambe but abanye basho njalo ukuthi noma uyiswallowile it can be of benefit but i-taste ayifani so okomunye umuntu wesifazane awufuni ukuthi uthi ngesikhathi uchama and then uchamele kuyena kanti i-taste ngeke azayithanda aphalaze ngoba that can happen so ngoba that will just spoil the whole mood ukuthi usayitaste lento wanyanya avela hlanze it will be a huge turn off so akuye ngomuntu akube uyena futhi oshoyo ukuthi ufuna ukuyitaste look by that time vele umuntu wesilisa esefuna ukuchama usuke vele ingqondo yakhe sengasekho ukuthi umlomo umuntu wesifazane usangaphakathi or not so usangaqhubeka nangesandla uqhubeke ngesandla kulo mzuzu ngoba usuyambona ukuthi useyachama or umkhise kwishaft not la ngaphambili lokhona khoniso Hello, sawubona mosilalela for the first time namhlanje it's good to have you with us now on Thursdays njalo njengo7 sikhuluma indaba zezocansi with Dr Mthembu and she's always happy and uyamuzwa nawe ehleka kwi background okay because le nto ichaza vele ukuthi before kiwe kule ndawo kumele abantu bajabule ba enjoyane so so kushuthi indaba yokuthethiswa kwamacala kanje abantu beaccountiswa into esingasavelwa the next day out in fact indlela leyo yokuthulisa ukuthethwa kwamacala yazi umuntu wesifazane if ekhuluma kakhulu unjengengane mfaka idamu okay loud and clear all right bekhuluma kakhulu njengengane mfaka idamu yes akithi ingane mfaka idamu emlonyeni yes well maybe a follow up question ngaba ukuthi kumuphi wona umlomo that's the question sure right anonymous Tegwini hello yebo sabona Alex sure mfethu ngisalalele uyayizwa le kadokotela umuntu wesifazane ngoba ukhuluma kakhulu ufana nengane so uyayizwa le iqhamuka from udokotela hey ngizwa kahle mfethu ngizwa kahle sure ithini yakhe question anonymous dokotela mina owami umbizo dokotela ngikwi relationship entsha brand new relationship ephuma eboxini congrats
Manje dokotela ke inkinga yami ke mina ke lento kayigcina ngoNovember last year. Okay. So engifuna ukwazi ukuthi masenza zonke lezi zinto lezi zoblowana everything if sengishesha ngichitha la ngeke yinaka umuntu wami ube turn off athi mina hayi ngiwiki ngiyashesha yonke le nto njengomuntu okade wayigcina lento le. Yazi ukuthi in anonymous ngoba vele usafuna ukwenza i-first impression but as abantu besifazane bayazi vele ukuthi the first time uba nexhala and kenzeka izinto generally umuntu umjudge from the second time around kodwa ke uyafuna ukwenza impression the first time. My advice is shine up before uyakuyena so that way by the time ufika kuyena une stamina une strength and wena strong uyena uzobe weak vele I know she will be weak uyena uzosheshe achame you know if ukuthi bokunjalo but wena qala uzirelease kuqala so that by the time usuyakuyena soku game number 2 kuwena kodwa kuyena uzobona ngathi that is just how you are. Ikhuthaza dokotela awuyikhuthaza ukuthi isebenzise ikhuthaza mhlawumbe mina njengoba ngiqala nje ngidle isikhuthaza sami esodwa nje sokuthi nje ngibe strong. Umnyaka mngaki? 40. You are 40, you're at the prime of your life. So I was doing izikhuthazo at that age. So and also uyabona izikhuthazo zikwenza kwa wena ube ne disappointment ngoba lo omunye uzo expecta something ongeyona wena manje leyo nto futhi igcina kwawena ikunikeza ixhala lokuthi always uma ufuna ukuperforma kakhulu usebenzisa izikhuthazo kanti izikhuthazo at the end of the day zenza umzimba wakho nawo udepende kuzona kuze usebenze. So you are still young, you are 40 years old, you are at the prime of your peak vele nje uyihashi wena. Okay. Enjoy it as you are. You know, phela nje what I'll say because it will be your first time try your very best ukuthi if foreplay umake ku foreplay women bayibheka iforeplay kakhulu more than the actual sexual encounter. So if uzodlala ku foreplay kakhulu umthize ummassage endaweni ezithize umkhise lapha ya nalapha ya in fact on that day nizoqala ukwenza mhlambe uqale ngokuthi umfakela amanzi nje i-hot bath ufaka ama bubbles phakathi umgeze wena uthi nje mama ngifuna ukugeza mina namhlanje umgeze wena yonke indawo that way nontombi zodwa wena omazi ukuthi umgeze kahle kanjani umkhiphe lapho umsule ngethawula umgcoba ama oils everywhere ngesikhathi umgcoba ama oils everywhere suyamassage wehlanaye ngesikhathi umassage suyamkhisa la nala umphendula umbhekise ngemuva umkhise ngemuva umkhise ubuye naye njalo uzobona. Okay. Awu dokotela awuyishayile. All right, no sema kakhulu mfethu try it and then busubuye usinike feedback. Lo hlelo lungele abantu abadala because sikhuluma ngendaba ze sex, oral sex namhlanje on the radio eGagasini. Sikunolwazi eMlazi. Hello. Mthiyane njani? Siyaphila unjani wena? Ngiyaphila. Yes. Ngicela ukubuza ukuthi kusafe kangakanani for a couple saying one partner is living with HIV and the other is negative. How safe is it for ukuthi benze oral sex? And if you're not trying for a child, mhlawumbe seniyazi ukuthi oyedwa wenu is living with the disease, how advisable will it be ukuthi nizame umntwana natural? Okay. All right nolwazi itopic ke sikayikhuluma lana Alex but I think kuyadinga ukuthi sibuye kuyona ngoba kunama patients balalela abaningi abale kubebuyela kuyona about HIV and AIDS. All right. So qala ngaliyo mntwana manje definitely O1 HIV positive and then omunye is HIV negative. So definitely kunendlela yokuthi bekwazi ukuthola ingane safely ingane futhi ingaphumi nagciwane kodwa very important ukuthi upartner loyo o positive treatment na and if egg treatment very important ukuthi I viral load yakhe ikuphi. Na uma sikhuluma ngeviral load sikhuluma ngokuthi ngesikhathi sikutesta igazi in every 1 ml of igazi lakho ingakanani virus etholakalayo. If it's less than 40 cells of the virus then umshini akwazi ukudetecta ukuthi usanayo ivirus kuwena. So generally labo bantu labo sithi ba undetected ivirus yabo. Now those people isikhathi esiningi there's a very little chance of ukuthi badlulise igciwane komunye umuntu. Now ngibuyisele lento oral sex so likhona nephilisi lokuvimba kulona o negative ukuthi alithathe kuze bakwazi ukuthi bakhulelisane bathole ingane. Okay kule ye HIV and oral sex
Look, oral sex for anybody, it can be contagious kakhulu if kuguthi kukhona nesilonda either emlomeni or yona induku inesilonda thizeni. So whether umuntu HIV positive or negative, logo is if kuguthi kunesilonda esikhona komunye, it's not a good idea ukuthi wenze njalo. Sure, sibonga kakhulu ke sis. Let me read ama comments akhona la ku page lethu on Facebook. And then Thembelani Gumede, hayi dokotela naku sengiqala erection. Okay, and then Simphiwe, mina umuntu wami ungikhotha isibele saka left ngivele ngibe strong serious kusho ukuthi umpetha wocansi. So Mandlovu Mpongo operation quarter year Dr. Mthembu and Alex. Okay, and then bese kuzoba khona this one eka Lu Sakhile ngethanda le topic abakhuluma ngayo ku Gagasi, and then siyabonga Zulu yero dokotela uchaza lento uzuyibone ngamehlo lento. And then bese kuzoba khona another comment la evela ku Philani. Iyakhothwa inkomo, I hope niyezwa madoda. And then on Twitter usiyamba njwa bafethu ngithi asibachamisa abantu besimame bachame baze bayicelele ukuthi ke sekwanele manje ngiyithanda indaba kusukela Monday kuze kube Thursday. This is Indaba eGagasini and esikhuluma ke ngeindaba ze oral sex with udokotela. Right, asike nakuma voice notes khumbuleke kwashaya nje 30 seconds is enough. Well, maybe not. Yeah, yenza nje kube quick. Yeah. Sure, asiye. Sanibona Alex, Sure. anonymous la makhutha mfethe thina mfethe indaba yokuthi umuntu osifazane momlokhunjana momkhotha inkomo bana baphatha ayikho lonto sayawudla thina umango nje mfethu singamnankinga nje mfethu umuntu wami uyazi umango mfethu ngiyawudla before nje ngingene kuyena fanele ngiqale ngidla umango ngimfudumeza be right. Thank you, bro. Start another one. Hello. Mina Alex nginenkinga but inkinga yami ukuthi nje inuka kambi lento angikwazi ukuyikhotha to be honest. Inuka kabuhlungu kabi. Sengidlula kuyibamba mina nje sengivele ngibe turned off. Inuka kambi. Ngenze njani ma inuka kambi? Okay, siyakuzwa bhuti. Gagasi, hello. Nongiqatha Alex. Ngiyaqala nje namhlanje kumcela ukuthi ke akalalele Gagasi. So sekunalento yokuthi ke manje futhi kunezinto ebengisaba ukumtshela zona njengoba nithina ke uyamema bese nikwazi ukungikhulumela naye lokho engisaba no angiqhatha madoda we. Sorry bro. Yeah, but asiqhaje sikwenzela umsebenzi ube lula. And uthi uyaqala umuntu wakhe uthalalele, so sithe sifika nje sasikhuluma ngendaba ye oral sex. So we should now he is under pressure. But also Alex, into enhlo nayo upartner wakhe uzoba console ukuthi it's not the same topic every day. Ibesebenza ngento eyodwa ngabe uyabona ngabe uyasho ukuthi buvele ufuna ngilalele lokho, but it's never the same topic. So bengazi ukukhuluma. But kunani izame mjisa, as long as uzoba happy, that's all that matters. Asithathe ke nango omunye futhi umlaleli. Hello. Sanibonani Gagasini. I would like to ask, my partner has a problem yamalonda and I love oral sex, but manje yamalonda prevents us from exploring fine. But ngicabuzwa ukuthi what can we do from preventing amalonda lokho evela? And okay, all right, doc. Mhlambe ngoba isikhathi asikho Alex, I think in our next topic asikhulume ngezifo ezenzeka because of oral sex, but asikhulume ngalo yamalonda. Most of the time if umuntu enamalonda like ama blisters ama ulcer kungaba isifo socansi leso kuthiwa iherpes. Now iherpes kuyenzeka ukuthi ungaba nazo like amalonda emlomeni, wahamba omkhisa umuntu lenzansi sumfakile ithabe nawo lapha enzansi ugcina kuba ngathi ama blister ngathi namanzi kuyaluma kunwaye njalo into engapheli igcina kuyisifo esingapheli. But obviously I would definitely suggest ukuthi if ukuthi upartner wakho unamalonda akalinda until amalonda lawo aphela and then they can continue, because while amalonda akhe ekhona then it exposes them ukuthi babe nama sexually transmitted disease in between them. Okay. Yes. Bengizosho la ekutheni namhlanje nje basikhuluma indaba ye oral sex and then say qhubha futhi next week because I can see inwaba ye request. Sorry? Uyithandile ne? Mina? Yes. Oral sex? No, it's topic. Abalaleli. Oh, okay. Yes, abalaleli. Yeah, it's an interesting topic though, I must say, Doc. I can admit. Topic right. Indaba Alex, ezinye izinto thina as abantu abamnyama izinto ezithabu singakhulumi ngazo. Ungathola ukuthi kunabantu abashadile who've never had oral sex. Kunabantu who are in relationships who've never had oral sex. So lena ikunikeza any avenue ukuthi kunenye indlela esingathokozisana ngayo. Kuze kungabi into ejwayelekile all the time. Yes. So but I did answer your question. Ngithi uyangizwa ngiyavuka.
ngiyavuma nami ukuthi yes I enjoyed the discussion. Wena? Yes, Alex. Sorry? Yes too. Yes, ukuthi ngikuzwile. Oh, okay. Dokotela, asibonge kakhulu sibe kanye nathi now. By the way, sikhuluma ngalezi zinto, udokotela uphinde enze ne-counseling yama couples and partners, okay? So I know ukuthi ulalele lapho awunaso isibindi sokufona mhlambe or mhlambe relationship yakho idinga ukufixwa lapha nalapha. So we are here to save ama relationships abantu, we are here to guide and build isizwe sethu. So you do counseling yabantu abathandanayo. Yes, very important Sakimi's. Besides that, nokukutreat nje you know, I'm still a doctor. After all, headaches, unenkinga yendugu, indugu. Okay. Sure. Unenkinga yendugu, indugu yashesha ukuchitha, ayibi strong enough. Right. Umuntu wesifazane uzizwa ngathi uyabanda, ngathi umanzi, angathi intomzodo wakho omkhulu kakhulu, nenkinga yesilumo, yama menstruation, njalo, constipation, iza lapha kuthina Medilution, Hillcrest. Inamba yethu 031 765 8475. 031-765-8475 khona no WhatsApp uthini ke wona uthi 061-4622-945 ku WhatsApp ke kodwa akumina osokumfonela kusokuyi office lami so if uzofuna ukukhuluma nami make phone wenze appointment uzosibona lapha eHillcrest eMedilution. Sibonga kakhulu ngingu Alex Mthiyane indaba ebiproducer umfundo Mabaso.